uJesu Kristu inkosi. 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 Siyamdumisa uNkulunkulu wethu ukuba siphinde sihlangane namhlanje isonto lesithathu enyakeni omusha izinsuku 2019. Siyabonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ukuba sisaphilile sonke, inyama ihlangene nomphefumulo. Bingelele-ke abefundisi, omama befundisi, obaba bonke abakhona, omama bonke abakhona, intombi ney'nsizwa, no-Sunday school, umphathi wohlelo, umshayeli insimbi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibona abantu bebaningi, kodwa ngiyamangala ukuthi akekho oqalayo abantu abanemangalo, noma basabile noma batshelene ukuthi akuthiwa abaqalayo umasiphamisa njengoba kuzanga muntu. Ayikulungile-ke, siyambonga uNkulunkulu kakhulu sikulolu suku luka-19. Sizovula-ke amabhayibheli ethu ukaSamuel wokuqala chapter 7, 1 Samuel chapter 7. Sizoqhubeka nenkonzo yethu ye-Ebeneza. I-theme ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthandaza. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu obesihawu, odalile izulu walendalo, odala umhlaba wokumenyekezela, wena obethe amandla njengengubo, owakha izindlu zakhe mhlawuleke phezu kwamanzi, wena ohamba ngamafu uwenze abe yinqola yakho, wena uNkulunkulu ohamba ngamaphiko komoya, wenzile ingelosi zaba nemoya negozi zakho zaba ngamalanga bomlilo, ayegcwele umhlaba amanzi emva kwezamtolo omkhulu, bengakabibikho Adamu, wawakhuza lawa amanzi ehla akhuphuke intaba aze ayoma lapho wawamisa khona. Amile namhlanje alalele izwi lakho, wathi abahlukane amanye abe umkhathi wabophile ngezwi lakho. Uma futhi ukhuluma wena yodilika lawa amanzi asibulale sonke emhlabeni. Indlela omkhulu ngayo izwi lakho lethi imicabango yakho ingaphezu kwey'hlabathi zolwandle. Ukuthi uNkulunkulu ocabanga nathi sonke ngesikhathi esisodwa. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu ngoba lokhu awuwambulelanga abahlakaniphileyo bezwe, awembulelanga abafundile bezwe, wambulele thina esiziwula ukuba siyibone siyibambe imfihlakalo imifihlakele kuso sonke lesi sikhathi. Yambuliwe ngensuku zokudinga ey'nkosi yethu uJesu Kristu, ukuthi seyambuliwe kodwa yambulwanga kabanye ngoba bamelana nawe Nkosi. Siyabonga thina ukuthi usivula amehlo sikwazi ukukhonza okungangeni muntu, ngokushilo wathi baningi babizile kodwa bayingcosana abakhethiweyo. Sibonga ukubalwa nalabo abakhethiwe namhlanje ekuseni ukuba sibe nendlini sizozwa izwi lakho. Ngiyacela ukuthi ubusise kube naloyo ofikile, ubusise nabazoyilalela le nkonzo, ubusise wonke Nkosi umuntu kakhulu alizwe alenze izwi lakho, ngoba sisazoma siphendule phambi kokusolana. Siyabonga-ke Nkosi, ngongcwele sinikela wena le nkonzo siphathele yona. Usebenzise lo mzimba nami sikhusame ngihlale phansi kulo mzimba phela omile la ukuba Nkosi ukhulume uzango. Siyabonga sinikeza wena udumo lonke lukufanele lungolwakho. uJesu Kristu
inkosi. Amen. Emabushi umsebenzi yokibila isela angishuka zona ezemo ona guti angipeka uSamuel wathatha ithi walibeka phakathi kwemispa nesheni waqamba igama lalo ngokuthi Ebenezeri ethi kuze kube manje uJehova usizile. Ayisehlulwa amaFilisti wabesaphinda ukungena emkhawulweni kaIsrayeli. Isandla sikaJehova sasimelene namaFilisti zonke izinsuku zikaSamuel. Meza amaFilisti ayithathile i-Israyeli yabuyiselwa u-Israyeli kusukela eKhroni kuze kube seGathi. Umkhawulo wayo u-Israyeli wawukhula esandleni samaFilisti. Kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Inkosi mayibusise ukufunda kwezilwane. Uphathi 4 lo wenkonzo efanayo ye-Ebeneza sibuka kaMaphuzu 5 akulawa amavesi amabili noma la amavesi amathathu. Kuze lokuqala uSamuel wamesithi sikhulume ngalo kuphathi 2 waqamba lelithi igama wamesithi uphathi 1 waqamba lelithi igama uphathi 2 ayisehlulwa amaFilisti. Number 4, imizi eyayidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa ku-Israyeli. Number 5, kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Sikhumbuzaneke ukuthi lolo 5 lamaphuzu amele umusa kaNkulunkulu. Kusho ukuthi esikutholayo kulezi inkonzo ze-Ebeneza kungumusa kaNkulunkulu. Mangithatha ukubheka selokhu saqala kuphathi 2 kuphathi 4 namhlanje akungeneki kunumber 3 kodwa amaFilisti ahlulwa sokuthi sikhulume ngegama lethu. Kusho ukuthi kusemqoka ukukhuluma ngaleli gama lethu ngoba siyazi ukuthi itshele egumbi enqathwe ngabakhi athi uNkulunkulu izaya itshele vivinyekile inkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Angazi-ke nami akuyeki kunumber 3 ukuthi ayisehlulwa amaFilisti. Ngiyathemba kodwa mhlawumbe-ke uphathi 5 mhlawumbe kuzoyeka. Ngiyabonga Msangazi. Amandla amakhulu-ke asegameni elaqanjwa ithi ngaphandle kwegama ithi alinawo amandla. Ngaphandle kwegama eliyinkosi yethu Jesu Kristu nathi asinawo amandla.
athi uPostoli Paul, Philip chapter 4 verse 13, nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Sinqoba ngegama elinikwa amandla, asinqobi noma ngaliphi igama. Isimanga esileli gama akakwazi ukulibisa ukugcwele amadimoni, uyamelana nalo nemimoya kaSathane. Leli gama linikiwe iNkosi uJesu njengoba kushiwo kwabasePhilippi chapter 2 verse 9 lithi, ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Leli gama alilingani nanoma yiliphi igama ofisa ukulicabanga. Ngaleli gama senza izinto eziningi esizitholayo ezinye zazo Mark chapter 16 verse 17, 18, 19 and 20. Elithi lezi zibonakaliso ziyabalandela abakholwayo, hhayi abefundisi, hhayi ababhishobhi, hhayi odokotela bezwi, kodwa uma ukholwa. Ngoba ungaba yiwo lamagama esengiwashilo kodwa uma ungakholwa ngeke lezi zibonakaliso zikulandele. Uthi kuJesu, ngegama lami bokhipha amadimoni. Isibonakaliso sokuqala leso esisithola kuMarko 16. Esesibili, bashumayele ngezimo ezintsha. Ngabe ngayichaza lokho, ukushumayela ngolimi olusha. Ngathi mhlawumbe umfundisi azithole eseJalimane, sekufanele ashumayele bambekele uzokumusha la. Ezwakala esekhuluma isiJalimane angakaze asifunde, ngoba lokho sikwenza ngaleli gama elinamandla olushumayela ngezimo ezintsha. At verse 18, number 3, baphatha izinyongo. Bayiphatha uPawulu inyongo ngesikhathi besesiqhingini eMiletu, mangabe igama ngisakhumbula kahle. Bekhahlele umkhumbi lapho bafela, bebasa umlilo, wahamba watheza izinkuni, kanti kunenyongo. Bayithatha wayiphonsa emlilweni, yabonakala isiphuma emlilweni isisha, kanti simlungile. Abendawo bathi, hayi, umuntu akanayo inhlanhla nje, sinde emkhumbini, inyoka yambulala. Balinda bethi uzowa ngazange awe, ngoba uJesu wayefeza izwi labo ethi sizophatha iy'nyoka zingasenzi lutho. Number 4, uthi noma siphuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayokufakela umuthi bakudlise, bakufakela igobondela ukuthi ube nothando ngeke kusebenze uma umntwana kaNkulunkulu ngenxa yaleli gama elaqanjwa intsha. Wayibamba imfihlakalo uSamuweli, waqamba intsha igama. Ngenxa yalelo gama siyasindiswa namhlanje ngalelo nto. Number 5, kuthiwa sizobeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Kuyisimanga lezi zinto akhuluma ngazo uJesu kuMarko 16 zo-5 nazo, njengoba sikhuluma ngamaphuzu awu-5 umusa kaNkulunkulu. Abesethu verse 19 ngimthanda kakhulu. Njalo-ke iNkosi uJesu isikhulumile kubo yakhushulelwa ezulwini, yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Isikhulumela amazwi, ayanakwa-ke amazwi umuntu owakhuluma esehamba emhlabeni, okusuke sevaleka isehamba, futhi kuyaqashelwa ukuthi enziwe. Ngiyakhumbula ngisandukuqala umsebenzi kaNkulunkulu, kwakunentombazana eyayisuke eshokeni. Njalo uma ifika la, mase kuzoshunyayelwa ngokwey'dimoni, ngiyoyikhulekela, ngiyikhulekele lingaphumi idimoni. Kuthi laliphuma khona isikhathi esihambile, impumela isizoba mfushane. Ngingayinaki le nto, ngiqhubeka ngiyenza, liphumele idimoni, kanti liyabuya. Uma ifika la, lifike livuke. Lapho ngizokhuluma kabili kathathu lisho izwi lami.
kwenzeka futhi ngisegama lakhe shumayela khona uvuka idimoni enye intombazane yakhulekelwa ngabo umuntu abayikhulekelayo sayikhulekela kathi kuphuma khona idimoni sengithi ngiyaqala ngishumayela izwi lakhe hayi ngabuya ngazala ekhaya ngabuya khona ngathandaza ngathi Nkosi kwenzeni kanjani indaba mina ngishelwe yizwi manje ngikhulekela umuntu onamadimoni ongiphendula uJesu ngoba sixoxe naye bathi volume 16 verse 16 and 17 ngathi mangivula izwi langifundela wona nafike lagqila lapho kuthiwani niyakubeka izandla phezu kwabagulayo basinde wathi wena beka izandla wathi yathi masaqala lithi ngegama lami lokukhupha amadimoni naqhubeka nathi ngobeka izandla kwabagulayo basinde lathi wena inkinga yakho ubeke izandla phezu konamadimoni asibeke isandla kumuntu onamadimoni ngoba idimoni lingena ngesandla sakho lizoshisa lelizwi lakho ngegama lami uyalikhuza liphume lihambe ngafunda kanjalo lapho-ke leli gama linikezwa amandla umuntu onamadimoni akabeke izandla uyalikhuza idimoni liphume lihambe uthi ku-19 ngishilo ngathi ngiyamthanda beno-20 njalo kwinkosi uJesu sikhulumile kubo yakhushulelwa ezulwini yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu mbambe isiseko uvesi 20 ngoba abantu abaningi bayadideka uzozwa ukuthi badideka kanjani uthi uvesi 20 kaMakho 16 kepha bona kusho abafundi bephuma bashumayela ezindaweni zonke inkosi isebenza nabo iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo emva kokuba inkosi uJesu sikhushulile baphuma abafundi bayoshumayela uJesu wakhushulwa wahlala ngakwesokunene kodwa uvesi 20 uthi abafundi wayesebenza nabo eqinisa izwi lakhe ngezibonakaliso hayi liphambana iBhayibheli wakhuphuka wayekha ezulwini ngomoya ongcwele wasebenza nabo eqinisa izwi lakhe iyona nkinga-ke enkulu le ebhekene nabazalwane ebhekene nabefundisi bonga-understand ukuthi umfundisi mayimile eshumayela akayedwa inkosi isebenza naye uma leyo nto singahlala sibeke engqondweni ngeke siwenze amaphutha senza amaphutha ngoba siyakhohlwa ngithe uma ngithandaza la futhi ngijwayele lokho ngathi ngicela inkosi ngihlalise phansi nami ngilalele bese yona isebenzise umzimba wami ukuthi ukhulume ngamanye amagama ukhuluma inkosi phakathi kwethu akukhuluma uNsibanda ngiyona inkosi iyona nto leyo-ke ekhathaze abafundisi abaningi yakhathaza abazalwane abaningi ukuthi uma kuphuma inkonzo bese uyamgxeka umuntu ome phambili kanti ugxeka umoya ongcwele okuyena usidalela isono esingeke sithethelelwe kuleli nakwelizayo mawufunda umshumayeli uchapter 5 ngifuna simbheke ngoba ngikhuluma into eqinile manje mangikhuluma into ejulile kufanele siyibuke ukuthi njalo na umshumayeli chapter 5 verse 6 uthi ungavumeli umlomo wakho ukuba uwonise inyama yakho futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha yini ukuba uNkulunkulu wathi ukuthelela izwi lakho akhethe umsebenzi wezandla zakho nawe abantu abaningi azibalungeli izinto ngoba bamelene nabefundisi emva kwentshumayelo umuntu ugxeka umfundisi
akalalele izwi likaNkulunkulu, ulalela ukuthi uthalini engizolithola lena ekhulumayo. Uhlulwa into eyodwa yokuthi uma ubona iphutha kumfundisi, hamba utshele obekhuluma ngomfundisi onguNkulunkulu, uhambe uyothandaza ukuthi Nkosi wenzeleni ukuthi, Nkosi uqambeleni amanga la. uDavid uyisibonelo esihle, wahlukunyezwa inkosi uSawule. Uthe uSawule ehlezi eselele exposed engagadiwe, zathi inceku kaDavide nami usumtholile mbulelo bulala, bathi uDavide ngeke ngimthinte uDotiweyo kaNkulunkulu. Yadonsa ngendlebe namhlanje emabandleni ethu siyaqheka, sibheka abefundisi, sibheka abantu abashumayelayo. Uthi umshumayeli ungavumeli umlomo wakho ukubonise, bonisa inyama yakho futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthele izwi lakho? Akhithi umsebenzi wezandla zakho nawe. Ngeke ulungelwe lutho. uNkulunkulu uyawukhetha umsebenzi wezandla zomuntu ogxekayo. Mina nje bengamcebisa umuntu ogxekayo ukuthi akayisiza lekelele. Uma usubona ukuthi umkhulu kunebandla okhonza kulona, ungangxeki. Uma uhambe uye la uzofitha khona. Ngoba usidalela isiqalekiso sokugxeka, ungagxeki inceku kaNkulunkulu. Yikho ngithi uma uzwa ukuthi gxeka, uqanga amadolo uthandaze, ukhulume nobekhuluma ngaye. Kufanele ngiyisekelele lento ngoba abantu abaningi abalungelwa izinto emhlabeni namhlanje, kanti bagxeka inceku kaNkulunkulu. Ngifuna siye lapha kwiZenzo chapter 10 verse 33. Emva kokukhoneliyo yalezini ukuthi kulanda uPetro, ingelosi imtshelile. uKorneliyo wayibamba imfihlakalo. Zenzo chapter 10 verse 33 wathi, ngase ngithumela kuwe ngaso leso sikhathi, wenze kahle ufike ukhuluma noPetro. Kuthi manje sesikhona sonke phambi kaNkulunkulu kuba isizwe konke okuyalelwe inkosi. Bazalwane, amahlezi la siphambi kaNkulunkulu. Mawulalela uWhatsApp phambi kaNkulunkulu. Mawulalela inkonzo yasentabeni ku-YouTube phambi kaNkulunkulu. Mawulalele noma yiphi ke enye inkonzo ya noma yiliphi ibandla phambi kaNkulunkulu. Mawuzophuma lapho bese uyagxeka, uzidalela ukuthi uNkulunkulu awuchithe umsebenzi wakho. Uzidalela ukuthi uNkulunkulu alithukthelele izwi lakho. Isikhathi esiningi uzothola ukuthi umuntu ogxekayo akekho on the same page nalo muntu okhulumayo. Ngoba okhulumayo emphambi kwabantu usuke kumoya, ogxekayo ngoba yena akafuna ukuzizwi, ulandela igama negama, agxeke usenyameni. Masonke singakhumbula ukuthi masisenkonzweni siphambi kaNkulunkulu siyosinda. Isaiah 54 verse 17. There is no weapon formed against the men of God that will prosper. Asikho isikhala esenzelwe wena esiyophumelela, nalo lonke ulimi oluvukelayo luyawahlulelwa. Lokhu kuyifa lezindleko zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Isuka njalo kuleli gama ukuthi uJesu sekhushulelwe ezulwini, bahamba benza izibonakaliso ekanye nabo. Kufanele sazi ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu phambi kwethu akayedwa umuntu inkosi uJesu. Uma silibizile igama sathi uJesu Kristu inkosi, usithembisile kuMathewu 18:20, wathi noma babili bebathathu behlangene egameni lami ngikhona phakathi kwabo. Qaphela,
ungagxeki. Yini uNkulunkulu wathuthelele izwi lakho awone umsebenzi wakho na? Masibe nokwazi ukuthi siphambili kaNkulunkulu, ukuthi uWhatsApp noma uYouTube akusho lutho. Khona abantu abangafakazi ngisho ukufakaza kuWhatsApp, baqhamuka sebegxeka nje kwaphela into abayaziyo, kodwa okunye ngeke bakwenze. Abafakazi abavuma izono abenzi lutho okwabo ukugxeka. Qaphela ngiyaqaphelisisa namhlanje, uNkulunkulu othuthelela izwi lakho umsebenzi wakho awuthithe. Siqhubeke nenkonzo yethu, sikhuluma la uVesi noma ngiqale ku-19 kaMarko chapter 6. Njalo-ke inkosi uJesu sikhulumile kubo yakhushulelwa ezulwini, yahlala ngokwesokunene sikaNkulunkulu. Kepha bona bephuma bashumayela ezindaweni zonke, inkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Ngaphandle-ke uma ungakholwa ukuthi umfundisi wakho uthunyiwe, uma ungakholwa ukuthi umfundisi wakho uhamba noJesu, mhlawumbe ungamgxeka, kodwa ukuze usave umphefumulo wakho, phuma kulelo bandla uye kuleli la uzozwa khona, ngoba kusho ukuthi awuyize intshumayelo, okwaziyo uku-analyze nje, ukhulume into ongayazi, ngoba nikho kuleveli efanayo umoya wena usemnyameni. Inkosi uJesu-ke yasebenza nabo ngoba babekwenza ngegama layo. Leli gama esikhuluma ngalo namhlanje, leli gama elaqangithi. Sengishilo ukuthi lapho kubuthene ababili noma abathathu, uthi ngikhona uma bebuthene egameni lami. Sisho kaningi la endlini, sisho singena sathi uJesu Kristu inkosi, akakwazi ukungabibikho ngaphandle kumuntu ombika uKristu ongakholelwa ukuthi masithi uJesu Kristu inkosi sesinayo. Ngenxa yokuthi-ke basebenza ngegama, inkosi uJesu yasebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso. Zingakanani izibonakaliso esizizwayo nesizibonayo ekhaya lethu na? Inkosi uJesu yaqinisa izwi layo ngezibonakaliso. Ikhuluma amagama ajulileke kuJohn 14 verse 12. Uthi ngiqinisile ngithi kini okholwayo yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, lemkhulu kunale uzoyenza. Sithi dwe lokho-ke uma sekwenzeka izinto inkosi uJesu engazenzanga, bese sithi uJesu akakwenzanga ukuthi pho sibantu banokwenzelani. Kanti uthi verse 12, sokwenza konke akwenzile nokungaphezu kwakho, ngoba yena uya kuBaba, ngokuba mina ngiya kuBaba. Verse 13 athi noma yini enakucela egameni lami ngiyakukwenza ukuBaba akhazimulise endodaneni. So masenza izinto ngaleli gama, uNkulunkulu uBaba uyakhazimulisa endodaneni. Masilibiza leli gama, uNkulunkulu uBaba uyakhazimulisa endodaneni. So asingabi namahloni nalo, singabi namahloni ngalo, silibize nje sengathi akwenzeke lutho. Bahlahla amehlo bakubheke, bacabanga ukuthi uyahlanya kanti awuhlanyi. Usula phambi kwakho kodwa ezulwini ngohlakaniphile. Uthi-ke noma yini enakucela egameni lami ngiyakukwenza ukuba bakhazimulise endodaneni. Verse 14 athi uma nicela ukuthi egameni lami ngoloyenza, that is a promise. Noma yini oyicelayo ukuthi uyoyenza. Bengichaza ukuthi leli gama linamandla futhi sinqoba ngalo. Alinamandla leli gama sinqoba ngalo. Ake sibuke eminye yemisebenzi eyenziwa yileli gama. Mhlawumbe kuzokusiza ukuyazi kodwa ngeke ngiqede miningi. Leli gama liyasilonda, liyasivikela.
sebefakaze kaningi ekhaya lezwi bebeka iy'nkinga ney'ngozi zenzeka ey'motweni babize leli gama. Kwezinye iy'khathi imoto ingadumi babize igama idume. Ngake ngaxoxa ngesosha eladumisa imoto engenanjini ngenxa yaleli gama. So leli gama likho konke. Leli gama-ke liyasilonda. Isaka 18 verse 10 uthi igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla olungileyo ugijimela kulo alondeke. Liyasilonda. Umuntu uzothenga lithi igama likaJehova kusho ukuthi likaJesu. uJehova uNkulunkulu Baba wathatha amandla wanikeza uJesu. Wanika leli gama amandla angaphezu kwamagama onke. Namandla angaphezu kwelakhe. Mawukhipha idimoni uthi ngegama likaJehova liyakuhleka. Kodwa ukuthi leli likaJesu zozo lizohlekula liphume libaleke lithethe yakhe. So-ke igama lenkosi yethu uJesu linamandla lingumbhoshongo obalelela kulo uyalondeka. Number 2, ukulazi leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Yazi ukulazi ungakaqali ukusebenzisa ukulazi uyakukhulula ukwenza unamathele kuye. Number 2, ukwenza ube kanye naye osizini. For the mere fact that you know this name. Ngikhuluma ngokulazi ungakaqali ukusebenzisa. Ukulazi-ke kujulile. Ngokufunda uJohn chapter 17 verse 3 lithi ukumazi uJesu nokumazi uNkulunkulu kungukuphila phakathi. So ukulazi leli gama kungukuthi maliphile kuwena ukulazi lo. Masibheka amaHubo 91 verse 14 to 16 ngenxa yokuba enamathele kimi ngakho ngiyakumkhulula ngiyakumphakamisa ngokuba elazi igama lami. Ngikhuluma ngokulazi nje, ukulazi nje kukodwa. Uthi ngenxa yokuthi enamathele kimi ngakho ngiyakumkhulula. Ukulazi nje kuyakukhulula. uNkulunkulu abese kuphakamisa. Akuphakamisela ukuthi wazi igama lakhe. Kodwa kumnandi ukukholwa. Yazi uphakanyiswe nje, uphakanyisela ukuthi wazi igama. Mawusemsebenzini ungenasikhundla. Uthola ukuthi umphathi uvela kubize nge-office. Ajazi nginenkinga yokuthi neyokuthi ngitshela ungithandazele. Nangu umphathi ubona lento ayibonayo ngenxa yokuthi uyalazi leli gama. Mhlawumbe nje manje alo mayinenkinga usexoxela wena yazi nginenkinga enje kanje kanje. Ucabanga ukuthi lo muntu ngoba unesekela lakhe. Lo muntu unabantu abamngungile abaseduzini azotshela mina ngelutho. Ingoba uyalazi igama lakhe. Uthi umuntu kwenze izinto. Asisukupheka abafowethu silazi igama. Simbize sithi uJesu Kristu inkosi. Uthi-ke uverse 14 weHubo 91 ngenxa yokuba enamathele kimi ngakho ngiyakumkhulula ngiyakumphakamisa ngokuba elazi igama lami. Verse 15 uyakungibiza ngimephule uyakungibiza ngimphendule ngiyakuba naye osizini ngimkhulule ngimdumise. Ososizini uzoba nawe. Isimanga-ke lesi bese udumiswe uNkulunkulu. Thina sazi ukuthi uNkulunkulu samdumisa. La imisa vesta uyena udumisa wena. Akudumisele ukuthi wazi igama lakhe. Ukudumisa kanjani uNkulunkulu uyakuphakamisa. Phatha emsebenzini wena usiyabhonyotha. Phatha emsebenzini wena usukhushulelwe imali. Phatha emsebenzini wena unama-favors abanye abasebenzi abangenawo. Uyakuphakamisa ngoba uyalazi igama lakhe. Phatha endaweni wena usunika isikhulu. Uvula ikomiti lendawo wena usuthola isikhulu esithize. Wenziwa yini na ngoba uyalazi igama lakhe. Uyakuphakamisa.
umsebenzi wakhe lo. Verse 15, uyakungibiza ngimphendule, yakuba nayo sizini ngimkhulule ngimdumise. Ukudumisa kanjani-ke sengishilo uyakuphakamisa. Abafana abangani bakaDaniel babelazi igama lakhe bathi ngeke simguqele omunye wangena nabo emlilweni. Waphuma lapho wabadumisa. Nebukadnezar wamemezela wathi akukho muntu, akukho omunye uNkulunkulu ozokhonzwa ngaphandle koNkulunkulu walabafana. uNkulunkulu wethu uyazidumisa. Baye bathi-ke abafunde kakhulu akakwazi ukuzidumisa. Ngoba lento ifihlakele kwabafundile nambulele thina esingelutho. Bathi akakwazi ukuzidumisa. Angadumisa kanjani thina abanye simkhonzayo engakwazi ukuzidumisa yena? Uyazidumisa uNkulunkulu esimkhonzayo. Athi verse 16 91, yakumsuthisa ngobude bezinsuku ngimbonisa insindiso yami. Ngani na? Ngokuyalazi igama lami. Sikhuluma ngokulazi. Say number 1, liyalonda leli gama. Number 2, kufanele ulazi. Usemapusheni ulele ulibize uJesu Kristu inkosi. Mawuphupha uhlukumezeke epusheni ulibize uJesu Kristu inkosi. Ithandile-ke i-English version yaleli elamavesi ngoba khona okuhlukile kancane. Verse 14, because he loves me. Kanti ngaphezulu kuthiwa ngenxa ukuthi enamathele kimi. This is because he loves me. Ake simthandele uNkulunkulu. Uyafuna ukuthandwa. Umyalelo wokuqala wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umqondo wakho, ngayo wonke amandla akho, nangawo wonke umphefumulo wakho. Because he loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledges my name. Akusakhulunywa ngokulazi-ke la, kukhulunywa ngoku-acknowledge, ukulivuma, ukul-acknowledge ukuthi likhona. Usanamba sebelele, ulele Sunday school manje. Usanani, bandele. Hayi menkani lo, sebheke phezulu ngathi bengalele. Ubonwe mina ngila, ulele. Vuka ngabe kuvusa. Inkani le, imonleselesele. Uthi-ke, I will protect him for he acknowledges my name. Laba bantu abamelene nokuthi uJesu Kristu inkosi, it's because they don't acknowledge his name. Bayeke wena uthi uNkulunkulu kwiHubo 37 ungabi nendaba nabanenhlanhla. Ungabi nendaba nenhlanhla yababi ngoba izoshabalala ngokwesikhashana. Bayekeni basibize ngamagama ngenxa yokuthi sithi uJesu Kristu inkosi. Bayekeni bathi udaka lwasentabeni bebiza igama lenkosi uJesu ngodaka ngoba bazi ukuthi liyini leli gama. But for the fact that they acknowledge, he will rescue us. At verse 15, he will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. Uzokuthi zakho zokwande emhlabeni akubonisa insindiso yakhe. Ngoba uyaliknowledge igama lakhe. Ngoba uyalivuma igama lakhe. Uma uvuma igama lakhe-ke awumelane nabavumayo. Uma uvuma igama lakhe-ke awumelane nomfundisi ovumayo. Lo ngalivumi futhi akushongo ukuthi melana naye mhlasele emva kwentshumayelo ngoba naye usazophendula phambi kaNkulunkulu ngento ayishumayelile kubantu. Wena yini ube umahluleli? Yini wena wahlulela? Akasenamandla uNkulunkulu okuzijezisela inceku yakhe na? Qaphela uNkulunkulu uzokuthetha umsebenzi wakho.
ukulazi nokulibiza leli gama kuyindleko enkulu. Kuyindleko number 3, ukulazi nokulibiza. Libiza ukuthi uJesu Kristu inkosi uzosindiswa. Philip 2:9-11. Ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe ezulwini, awasemhlabeni nawangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Seyichaza-ke indaba yeyilimi ngesonto edlule. Lapho sasitatisa khona ukuthi therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Number bando ngazibonga. Leli gama liyifa. Bawathanda abantu amafa, bayefuna umuntu usala kubanguyifa kubulawana. Bakhohle igama likaJesu liyifa. Liyifa leli gama. Mawuna leli gama nakho konke. Mawubiza leli gama nakho konke, uyavikeleka. Kunoma yini ohlangana nayo. Athi uJesu akekho yoma phambi kwakho. Njengokuba nganginaye uMose, Joshua 1:5. Yoba nawe akekho yoma phambi kwakho. Manje baxakeka abantu bahluleka uma phambi kwethu, ngoba sibiza leli gama. Hayi akekho yoma, biza leli gama. Noma osazozalwa ngeke ame, noma osewafa ngeke ame, ngoba leli gama liuJesu qobolwayo. Ukuthi-ke liyifa sithola amaHebheru 1:1-4. Lithi uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi, ngabathuba amaningi nangezindlela eziningi. Khulumile uNkulunkulu endulo ngabaprofethi, wakhuluma ngendlela eziningi. Verse 2. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana emise indlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwe. Ukhulume ngayo ekugcineni. So bekufanele sithande le ndodana esetshenzisiwe, bese sibathanda abantu ebasebenzisayo yona, njengoba sifundile kuverse 20 kaMarko 16 ukuthi baphuma abafundi bayosebenza yahamba nabo. Masibahloniphe abafundi bakaJesu, masibahloniphe abantu abamemezela indaba zikaNkulunkulu, ngoba the moment umelana nabo umelene noJesu qobolwayo. Ukhulume kithi ngendodana emise indlalifa yakho konke wadala ngayo futhi izwe. Verse 3 amaHebheru 1. Yona ethi ngikumenyezela kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Upholding all things by the word of his power. Upholding all things, mise zonke izinto ngezwi lamandla ayo. Siyakhuluma ngokudlula. Sathi akekho ozosiphogweni ngaphandle kwakhe, okuphethe isithulelo zesiphoko. Akekho ozoyezulwini ngaphandle kwakhe, ngokuyindlela neqiniso ukuthi akekho ozoyise ngaphandle kwakhe. So asikwazi ukumelana naye. Uphase zonke izinto ngezwi lakhe. Esenzile ukuhlanzwa kwezono, wahlala ngosokunene somkhulu wephezulu. Nangokuverse 4 sithethisa igama lakhe liyifa, uthi seyabankulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. uJesu ngomsebenzi awenzayo uzosithenga, enguNkulunkulu, wazothwala ubuntu, waba umuntu, wafa
wabethelwa. Kusho ukuthi uJesu wenze lukhulu esenzela sona. Asithuleni ngoba khona okwenzakalayo. Uyinkosi ephakemeyo, ongeni, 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 uJesu uyinkosi, uyinkosi ephakemeyo, kuzophela maduze. Inkinga esibhekene nayo yile ukuthi sisemakhaya. So kufanele bafike babuke ukuthi mangaka ama-airport angangena la. Lezi gubhu ey'hlala ngaphandle ziyantshontsha. Sengikhulumeke nomfana omabhekagadi. So mase beqala ithi mangaki sihambe siye khona ayoqala lezi zinto ey'hlala ngaphandle enza ama-bracket agalvanizwe ukuze mhla bezofaka ama-air conditioner kufaka ama-bracket sentana. So bakuzokhazululeka masinya ngoba sizobe siphanisa ngawo ngasingafaka ama-airport. So-ke i-process injalo-ke siyamkhola uNkulunkulu uzosisiza sizama ukuvimba kona ukushisa lokhu. Angazi-ke uma kuba ngokushisa-ke kuye uma kunjalo September maduze soba nama-airport. Angidluleke lapho bese singena ku-verse 4 maHebheru 1 othi seyabankulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelanga. Likhulu igama leNkosi uJesu kunalezi zingelosi. Leli gama liyaphilisa, leli gama liyasindisa. Amanye amaphuzu alo liyaphilisa, liyasindisa. Uma ubheka abaseRoma 10 verse 13 ngokuba bonke abayokhuleka egameni leNkosi bayosindiswa. Sisindiswa ngalo leli gama. Khuleka egameni leNkosi uzosindiswa. Yikho masithi uRoma 10 mase ngukhetha ithe egameni leNkosi ethu uJesu siyabonga ngoba lethizwi uma sikhuleka kuleli gama sokusindiswa. Ayipheleli insindiso uma ukhuleka umkhuleko wakho ungaliphathi leli gama ngoba kubizwa ukuthi ukhuleke kuleli gama. Khona abantu abathi uma bekhuleka bengaliphathi ngisho sebephethe imikhuleko yabo abaliphathi bese bemangala izinto zingenzeki. Asiliphatheli thina sesifundisiwe siyazi. Bonke abayokhuleka egameni leNkosi bayosindiswa. Roma 10 verse 13.
ngakho komelene nokuthi uJesu Kristu inkosi ngokusobala nje akasindisiwe futhi ngeke asindiswe uma esaphika ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba mawuya kumpuma kwizenzo chapter 4 verse 12 lithi ayikho insindiso ngomunye ngokuba likho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngayo. Kunamaphuzu amabili kuleli vesi okukhulunywa ngayo. Ayikho insindiso 1, alikho elinye igama 2. Akushiwo futhi ukuthi alikho elinye igama esingasindiswa ngayo. Kuthiwa alikho elinye igama esimelwe. It is a must. We are compelled to be saved through his name. Awukwazi ukusindiswa ngaphandle kwalo. Mawuphika uthi singasho ukuthi uJesu Kristu inkosi, ingoba usindisiwe ngumphiko uKristu. Kunjalo nje kuphela lapho. Ngakho ke ayikho insindiso ngomunye, ngoba likho elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Ziningi izinto ezenziwa yileli gama. Ake ngizibale esikhulume ngazo bese siyathandaza. Linamandla sinqoba ngalo. Number 2 liyasilonda. Number 3 umulazi liyakhulula. Number 4 liyasindisa. Number 5 liyaphilisa. Number 6 liyingcebo kulo mhlaba. Liyingcebo ngoba uJohn 14:14 uthi uJesu noma yini niphele egameni lami nizoba nayo. Liyifa kwelizayo. Liyingcebo kulo mhlaba, liyifa kwelizayo ngoba likhulu kunezingelosi. Mawuthi uJesu Kristu inkosi asindiswa. MawuNkulunkulu ethuma indodana yakhe izolanda ibandla ngeke usale ngoba wena uthi uJesu Kristu inkosi. Asike sithandaze. Baba olungileyo obungcwele, washo uPetro wathi singayaphi masuka kuwena ngoba mazonke okuphila kuwe, ngisho negama esiphila ngalo lingenakho. Ngempela singayaphi sifunane emhlabeni ngoba thina sinakho konke okudinga umhlaba. All ways is to offer the world ngoba sinakho. Endisoba neqala ezulwini uma sinendlebe engaka singabasiza abanye abantu ngayo. Sisize uNkulunkulu wethu. Senze uJohn 3:14 njengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nathi simele ukuphakamisa Nkosi Jesu. Kuba yilona naloyo okholwa nguwe. Kuba yilona naloyo obheka lelithe asindiswe abe nompilo phakathi. Siyabonga Nkosi kakhulu ukuzivuselela ngaleli gama eliyikho konke. Lifana nesikhiye esivula yonke iminyango ekhona emhlabeni nakwelizayo. Siyabonga Nkosi uthando sithandwe ngalo. Uyambulile lemfihlakalo kaJesu Kristu inkosi. Ayambulekanga kwamanye amabandla kodwa uyambulile thina. Usiyambulile-ke sikuthobeka, sikuhamba ngokungcwele. Sisebenzisele igama ukuze lisebenzele. Ngoba masingekho ngcwele ngeke lisebenzele. Siyabonga Nkosi, siyakudumisa ngale nkonzo namhlanje nangazo zonke usikhulisa ngazo umoya. Ngoba kuyinhloso yakho lokho ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ete yako, ete yako, oingena sini. Ete yako, ete yako, ete yako. Yeah.
wakhetha ezulwini wasukuma umsukela kwaSoroma 10:9 zimbili indlela khetha-ke yakho ungafuni ukuya ezulwini ufuna ukuya esikhobweni hlala phansi phakamisa izandla ngasukuleka Nkosi Jesu Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ukuthi uyinkosi. ngiyakholwa enhliziyweni yami Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ukuthi uNkulunkulu wavusa Nkosi Jesu kwabafileyo. ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise ukuba ungisindise. uSathane angimfuni uSathane angimfuni, amadimoni angawafuni amadimoni angimfuni. ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane ungikhulule emandleni kaSathane. ungilondoloze Nkosi Jesu Ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina uzongivuse ngosuku lokugcina. ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. amen Amen. Kulekeke baba egameni lomfowethu Jesu nanti ibandla lakho siyazithwala Nkosi siyazilungisa kuba silungele ukuhlwithwa kwebandla ngiyathandaza nangaso lesi sikhathi kuba Nkosi baklini bageza abantwana bakho ngegazi lakho elagobhoza esiphambanweni bakuhlabe enxebeni lazalwe ebandla bakwazi ezandleni ngeyipikili walenge ebuthini elithi izwi kuDuteronomi bonke abalengayo emthini bayisiqalekiso wathwala ihlazo wathwala isiqalekiso ukuze thina sisindiswe wakushiya uNkulunkulu wakhala sekumnyama emhlabeni wonke wathi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami ungishiyelani nami Nkosi siyayithoba phambi kokusobala siyazilahla siyaxolisa ukuthi wathwala ububi bethu siyaxolisa ukuthi uNkulunkulu Baba wakushiya ngenxa yethu siyaxolisa siyathenga usithethelele usigone uzuzivuse usikulokugcina siyakuthanda Nkosi Jesu ngoba wasithanda kuqala usibusise usilondoloze usifihle phansi kwamaphiko akhomora uze kube usuku uzolandakala ibandla uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi. amen sengingahlala ngifika kumphathi wohlelo Gobe ngithandile